Abalandeli be-channel yethu esichaza kuyona amaphupho, phinde futhi ngibuye nezinye zezimpendulo ababhali abangibhalele zona ukuthi ngabe-ke kuchaza ukuthini lokho abasuke bengibhalele khona-ke osukwini namhlanje-ke. Ake ngiphinde futhi ngizazise ukuthi igama lami nguHlengiwe, isibongo ngowakaMbotho-ke. Namhlanje nginey'mpendulo nje engithanda ukuthi ngike ngibuye ngiziphendule kubabhali abangibhalelile-ke. Ngizoqala ngokuphendula uThabile Ngcungwana. Ungibuza ukuthi uma uphupha iPEAR kusho ukuthini? iPEAR lisho isisu futhi isisu esinjani leso sokuthi kuzoba ingane ezokhulela komalume bayo. Kuzoba ingane izinto zayo ezenziwa kubo kwayo, kuzoba ingane esuke idinga nje ukuthi inakwe. Sokutshengisa lokho lingenzeka kube uyena lo oyiphuphelayo, kungenzeka futhi aphuphele othize osegcekeni lakubo. Ake ngiphinde ngiqhubeke futhi, kukhona ngibhalile ukuthi ukuphupha udriver imoto owawunayo yaze yafa kwi-incident. Ngabe lokho kusho ukuthini-ke kuwe? Lokho ngibhalele-ke Mthuthuzeli Mgijimi, ngibhalele wangibuza ukuthi ngabe lokho kuchazani. Kuchaza ukuthi-ke Mthuthuzeli, leyo nto leyo njengoba ifaka imoto, isho ukuthi enene imoto ichaza isimo sempilo yakho yokuphumelela, noma isimo wena owenza ngazo izinto zakho ukuze ukwazi ukuphumelela empilweni yakho, noma indlela wena omisa ngayo izinto zakho. Kodwa nje ibalula ukuphumelela, ibalula ukuthi izinto uzenza ngayiphi indlela ukuze uphumelele imoto. Sho ukuthi uma kubuya isimo semoto owawunayo futhi yaze yafa, kukhomba ukuthi edlozini lakho nakubantu abangasekho bakini nasezingilosini zakho kunala bantu abakutshengisayo ukuthi wena endleleni yakho okuke konakala kusangaphinde konakale. Yazi indaba kunalento etshengisa ukuthi kuhambe kube khona lo noma lento le ehlikiza izinto zakho. Shuthi kuqonda ukuthi okuzamayo usunakho kungaphinde futhi kuphazamiseke. Uyabona, kuveza isimo esidala esike senzeka kuwena empilweni yakho owasukuzama. Njengoba ngishilo ukuthi imoto ichaza isimo sokusiza wena ukuze uphumelele. Ngaleyo ndlela ibala ukuthi into oyenzayo njengamanje ibhasobhe ingagcini isifika futhi esigabeni sokuthi ihliphizeke, ngoba njengoba itshengisa ukuthi yafa ngempela. Ngithi ukutshengisa ukuthi njengamanje uyiphupha ifa futhi. Ngaleyo ndlela itshengisa ukuthi enene lokho okwenzayo kunalokhu kuhlaleleka kuwe noma kokugqilazeka ukuthi usebenze kodwa egcineni kosuku into yakhe igcine iyonakala. Ingakho uvezelwa into owawunayo, okusho ukuthi leyo nto eyadala leyo nkinga ekuqaleni namanje isakhona leso simo, asakasuki. Uyabona lonto leyo? Ngicela ukudlula. Khona ongibhalele ukuthi ukuphupha ugeza emnyango ubone abantu abawu-2 abalingani nawe. Lokho-ke kubuzwe uMohato leteba Junior. Ngibuze lokho ukuthi-ke ukuzibona ugeza emnyango ubone abantu abawu-2 abangalingani nawe. Ngokwesimo-ke angazi ukuthi bechaza ukuthini ukuthi abangalingani naye, ngokuthi bancane kunaye noma badala yini kunaye. Kodwa nje ngizokubalula ukuthi uma wena uphupha ugezela emnyango, okusho ukuthi wena utshengiswa isimo sokuthi fanele uhlambululeke amathunzi athize akuvimbela ukuthi kube nezinto ezilungayo kuwe futhi ezivela njengesithebezi edlozini lakho eziyihlazwanyana. Kungenzeka-ke mntakababa ukuthi kubalwa indaba zomashoni, indaba zokuphunyelwa izisu, izinto ezinjengalezo. Uma mhlampe ukuzwana nomuntu owaphunyelwa isisu, noma wena mhlampe eqobo lakho kwabakhona ey'nganeni ezadlula zangaka, kodwa ukulekwa amathunzi lokho njengoba ugezela emnyango, okusho ukuthi uyacelwa ukuthi uphumele ngaphandle uke uzihlambulule ususe amathunzi kuwe. Ngicela ukudlula-ke. By Thabile Mlangeni, ukuphupha amaGRAPES aluhlaza kusho ukuthini?
Isho ukuthini leyo nto? Ama-grapes ilalelake. Ama-grapes lawa atshengisa akuhlaza, atshengisa oqala nje kutshengisa isimo sempilo engase ihambe kahle. Ama-grapes ngizokuchazela ukuthi indaba awangeni ngaphansi komuntu ozokhulelwa. Yini indaba kube kanjalo na? Kubangelwa ukuthi njengoba ewumxhantela kanje awangeni ngaphansi kwento eyo, njengoba ekhula ukuthi saka kutshengisa ukuthi wena kunalesi simo esithize kuwe esizohluma sibe sini, kunalento ezokwenzeka ihlume ibe ninganyana. Ukuba bekukodwa ifruit elibalodwa kanjalo litshengisa isisu, kodwa lawa athe umxhantela kanje ndawonye, umxhantela kanje ehamba eyisixuku, okusho ukuthi kunalento lena ezothi kuwena mayenzeke ibe ningana. Uyayizwa lo nto leyo? Akusho ukuthi awabiki isisu wona ama-grapes, cha, awabiki hlobo isisu. Umxhantela nje loyo utshengisa ukuthi kuzoba nento ezovele ichantele kuwena ithi kanje ibe ningi, yabona. Kungaba uthola itoho, kungaba uba senhlanteni yemali, kungaba khumbula, yabo nje ngibona isandla sami ngisithi kanje, lokho kusuke kubamba ama-grapes kukanje, kuba induku edwa mase kuthi sho ukuthi lapha kubalwa-ke into eyodwa. Kungaba ethize ezovuleka kuwena, kungaba imali, kungaba kubala izinto ezithize, kodwa okuzothi makusukume kulingane ngokulunga kwakhona. Kusho lokho-ke. Cela ukudlula. Emmanuel Tula ubuza ukuthi umuntu wesifazane ephupha ama-fruits amaningi kusho ukuthini? Lo nto leyo iveza ukuthi esikhathini esizayo uzoba nezingane nje ezihlukahlukene, hhayi kodwa kubantu abahlukene. Izingane utshengiswa nesimo sokuthi kuyohamba hambe abe nezingane ezihlukene. Mangabe ubhanana, mangabe umango, mangabe shuthi ziyohlukana ngama-characters azo, nangokuthi enene ezinye ziyobe zifuna ukuthi ziye kubo kwazo, ezinye ziyobe zihlala la kubo kwakhe, ziyobeke nje kuda zingafani ngokukhalela kwazo, usiko lwazo ngokuhlukana kwazo. Kusho lokho ukuthi usazoba nezingane ezinjalo, kofanele akuqapheleke lokho. Utshengisa ukuthi ezinganeni asazoba nazo azingeke zifane ngokwenza, ngeke zifane nangokukhalela izinto. Khona kuzoba lula kuyena, izinto zakhe zizenzakalele kalula, khona kuzoba nzimanyana odinga ukuthi wena umnakeke. Cela ukudlula. Ukuphupha uhlala kwenye indawo, ungahlali kuleyo ndawo komunye umuzi. UPamella Xaba loyo uthi uzibone uyiphuphe ehlala komunye umuzi, hhayi lo ahlala kona ngokwazi kwakhe. Uthi lokho kusho ukuthini? Leyo nto-ke mfowethu sisi noma Xaba isho ukuthi enene kunomuntu okuvezelayo wena emndenini wakho, ongasekho ukuthi yebo la nikhona impela nihlala khona, kodwa-ke isimo sokusuka kwabathize emndenini enikade naziwa nikona akubangabikho ukubikwa. Yingakho uzibona ukuleyo ndawo, ngoba kudingakala ukuthi engathi ikabili ukuthi hamba nolanda labo bantu nibazise ukuthi senihlala kuleyo ndawo, ngoba balokhe bekudonsa bakutshengisa ukuthi la ukhona asikwazi khona, thina sazi sifanele ngabe wena ula. Uyabona, uma ngenzeka ukuthi ekhaya lakho kwaba khona abantu noma abasala endaweni ethize lana nisuka khona, hambani nibazise ukuthi nekhaya elisha. Hambani nibacele, nibatshengise ukuthi sekunekhaya elisha nina eseninalo. Ikhona-ke indlela yokuthi ulungise leyo nto. Ningahamba fike nibike, nishise impepho, nizame ukuthi uma-ke abantu abangasekho uyakhuluma nabo, wehlisa ulaka ukuthi ubekwazi ukulalela, ubachazele ukuthi sekunendawo enje, kodwa ngosuku oluthize ngizonithatha ngiyonitshengisa leyo ndawo leyo. Uma sekukhulunyelwa abantu abadala abakhona, kube yibona abazosuka kuleyo ndawo behambe beyotshengisa labo bantu labo abakhaleleka uma lalikhona lelo khaya elisemuva. Okwanamhlanje ngicela ukuthi ngime lapho, ngizophinde ngibuye futhi ngokuzayo nezinye futhi izimpendulo. Nisale kahle.